Mina mfethu, yabona mina mfethu, yabona mfethu, akekho mfethu umuntu owazogcina isikhathi njengami, yazi. Ndiyakwazi, Akekho, ndiyakwazi. Akekho. Ke kwekwe unjani? Uyambona, uyambona umlulu ohamba ngo-Uber? Yes. Lo ohamba nge-Avanza. Ya, ile sitshela abantu besikole. Sure, umlulu mfethu, cabanga mfethu. Ngambona mfethu ebusuku mfethu. Ebusuku. Uyathakatha, uhamba ebusuku. Hayi, hayi, usingathi. Oh, qhubela uchaze. Ebusuku mfethu ngiyambamba mfethu. Uqabula isitabane mfethu. Hayi bo. Uphakeje isitabane mfethu, yabo. Isho mfethu ulandani? Nhla, hayi bo mlu. Mlu uqabela nesitabane. Wathi mfethu lalela mfethu, yazini mfethu, lalela mfethu, wangigaxa 1000, ngathi singatsheli umuntu. Hayi bo. Kuze kube namhlanje, namhlanje akaze ngitshele umuntu. Kodwa uyandixelela taya. Angikaze ngitshele umuntu. Uyandixelela nje kungoku. Cha phela ngiyakutshela. Hayi bo, avula ixuku wena. Mina mfethu, mina mfethu. Hayi, umuntu achazela kwantu yena mabura. Hawu Hawu, mfethu. umuntu achazela kwantu. Kwapha awufihla, uyandixela. Yo, caca uba noma nakuhlebe uzohamba uyotha, hayi suka. Hawu mfethu, manje mfethu, Hawu, mfethu mama mina mfethu wezwe. ngikushitoka Umama ngithemba mfethu wezwe, kuma secrets umama mfethu. wezwe. Hawu.